uma kungenzeka Dr. Kehlelezi kube ukuthi ubuxolisile nje kanti mhlambe khona iplan yakhona ngabe mhlawumbe uzobona udwebe uV noma ngabe khona imidlwana uzoyithuma noma ngabe khona into ozoyenza kuyoba yibhadi lakho ke lelo ngoba yinda ngoba ngeke ngiphinde mina ngehlisa umoya entweni njalo ngiyodila nawe la ngigcine khona nawe futhi uyodila nami la ugcine khona. It's about to go down. Sakhabe manje. Sikujana mfowethu ngikuzwile ukuxolisa kwakho ngikuzwile futhi amagama ebehamba nokuxoliswa kwakho ukuthi kwenzekile ngikuzwile Sikujana Dr. Kehlelezi ukuxoliswa kwakho ukuxolisa kwakho kukodwa angithi mina ngumuntu wezingqinamba ukuxolisa kwakho kukodwa mangabe umuntu wakamoya uya understand ukuba kunengqinamba phakathi ngoba kunomthetho wakamoya othi awulwi nento engalwi. Uyabona njengoba uapplyele umthetho wokuzehlisa kunengqinamba enqobile njengoba kunemimoya efikile kuwena ngaphakathi noma ngemicabango noma ngendlula noma ngephupho noma ngesibonakaliso noma ngekwe-consultation wena waziyo ukuthi imimoya ifika kanjani ekwenze ugcine iconvince ukuthi ubone isidingo sokuxolisa. Izwake ngithini mfethu ngithi umthetho wakamoya uthi awulwi nanoma yini engalwi. Uma ngase ngithi mina njengoba impi kade isiqala ukuba toxic bese kuyimpi lebisiyenzeka njengoba kade iba toxic mangase mina ngiqhubeke mina ngibe toxic kuzobe ngihlulwe ingqinamba yakamoya shothi lapho ngabe strategically sengidayisekile noma ngidayisile ngokuthi ngiyayiunderstand and I always stay on the line leya toxic ebisiqalile ngithi ngiyabonga ukuthi ukwazile ukuzehlisa nami ngeke ngiqhubeke ngibe toxic. Into engeke mina ngiyeke ukuqwashisa abantu nokufundisa abantu. Uma kuukuthi ukuqwashisa kwamabantu kuyisono kwabanye noma kuyimpi kwabanye ayike nginhlanhla ngoba emazulwini ngabe kwela leyo nto kulwela abantu ingakho ungeke ngumbono kaJehova enqotshiwe. So njengoba ngiyichaza ke lengithi ukwazi kwakho ukuzehlisa ngikulalelile futhi ukhuluma ngiyalalela ke mina because ngiyamthanda umuntu obekhuluma ilanguage yakamoya ngiyamthanda umuntu okhuluma ilanguage yakamoya. Ngikuzwile futhi uchaza ukuthi isigodlo sami sihlobuni baya abahlale beza lekhaya ke bayazi ukuthi sinjalo uchaze sona ngempela isigodlo sami Dr. Kehlelezi Sikujana uchaze sona ngempela yabo vele la eThekwini mina nginegodlo ezimbili leThekwini. So that is why ngithi uyabona masuqala uhlonipha ke isigodlo uhloniphe mina uzohlonipha isigodlo kumina kwenza ngikubuke wena Sikujana njengomuntu ozalwa kabusha ngizwile futhi uthinta igama laNkulunkulu wayiwina futhi inhliziyo yami ngoba angifuni ngempela noNkulunkulu. Uthema usho uthi even amanye ama products akho uyawa uthi mawusukwenze konke okwenzayo uphinde wakhulekele ube uNkulunkulu phambili hayi umthintile lapha. It takes a man ukuthi umuntu akwazi ukuzehlisa uxolise ngale zoxolise ngalo. Mina ngabe ngiunfair ngabe kwayimina kahle lento engithi ngiyona
uyiwinile inhliziyo yami. And I pray ukuthi njengoba ngikubuke mina njengomuntu ozalwa kabusha. Zalwa kabusha ke noma sewusiza abantu la obasiza khona akube ukuzalwa kabusha. Yingakho ngiqale ngangangena mina ku live. Ngathi ake ngibuke lento because kuyenzeka omunye umuntu axolise ngapha. Kanti impi ufuna ukuyilwa ngenye indlela. Siyayigada futhi leyonto. Ukuthi mawuxolisa ngapha kungenzeka yini ukuthi mhlawumbe uyaqhubeka uyalwa. Mhlawumbe ubluff abantu uthi uyaxolisa besulwa ngenye indlela. Ziningi indlela zokulwa. Ziningi. Mawulwa uyakwazi ukuthumela abantu ukuthi abayohlasela. Mawumuntu mawulwa beyohlasela abantu. Kodwa wena mawusewenza ini? Masewenza i-fake smile. Wekuthi ngiyaxolisa ngapha bese uthuma abantu bayohlasela. Baphatha ikhali yonke into. Uyakwazi omunye ukuxolisa bese ethuma imidlwane ukuthi ayiqhubeke ikhonkothe ilwe. Yabo lapho usuke enza abantu izilimo ukuthi njengoba ngithi ngiyaxolisa nje kodwa nginemidlwane yami khokhothani nini ibikhokothe nayo. Omunye uyakwazi ukuthi athi bengabe exolisa bese kugqibela uvi. Nginjena ke mina uma kungenzeka Dr. Kehlelezi kube ukuthi ubuxolisile nje kanti mhlambe khona iplan ekhona ngabe mhlawumbe uzobona udwebe uvi noma ngabe khona imidlwane ozoyithuma noma ngabe khona into ozoyenza kuyoba yibhadi lakho ke lelo. Ngoba yindaba ngoba ngeke ngiphinde mina ngehlisa umoya entweni enjalo. Ngiyodila nawe la ngigcine khona. Nawe futhi uyodila nami la ugcine khona. Ngithukuthele ngoba before wenza live ngiqale ngezwa ukuthi uyafuna ukukhuluma nami. Uyazi ke nawe ukuthi utshele bani ukuthi uyafuna ukukhuluma nami. Yabo uyafuna ukukhuluma nami ngoba khona izalukwazi ezifikile. Uyafuna ukukhuluma nami noma ngingafihli utshele lapha ya ubhuti we-restaurant esezingeni eliphezulu emhlanga rocks egcwalayo and ekufika izikhulu lekuthiwa uMageza. Le restaurant nami engidla kuyona bengabe ngemhlanga imushroom restaurant leya esezingeni eliphezulu le restaurant. Wena onyanya ufokofo kusho thina uKing Bhaka ngeke mina ngiye entweni ngigoqa mushroom isezingeni eliphezulu uthinte uMageza kanti uMageza unabangani. Aphinde futhi uMageza kumina afane nomfowethu. Ngeke ngithi umngane kumina. Afane nomfowethu. Thina mawuthinta yena naye wangifonela. Ngathi kulungile. Ngizobuka njengoba ngubukile live wakho. Yabo. So kwakona ukuthinta uMageza usomabhizinisi okanjeya umngane wakho kumina afane nomfowethu ukuthinta yena. Angitshela ukuthi angibuka live. Angigqugquzele noma usuqala aphinde afone athi King nangu seyangena. Amandla lawo. Njengoba ukwazi ukumela iqiniso. Limele iqiniso njengoba ulimelele mfethu wenza live. Limele noma usulapha. Ngoba ngesiqamba manje ukulapha kwakho nawe wakuphiwa abadala bakho. Limele iqiniso noma usulapha le mfethu. Kodwa uma uzoligeja mawusulapha ngiyabuya. Uma ngizothi like ngithi uzalwa kabusha kuyabe eceleni kunemidlwane la engikhonkothayo ithi thunywa uwena izosuka ke lapho and mayisuka umhlaba uyonyakaza. Ngathi mina undodana lapha ya untando umhlongo lo kade eniscrotum lapha ya ngathi ayikho inyanga ezamlapha. Mawucabanga ukulwa nezinyanga lokho noma ukwenza ukuthi untando asinde ngathi ayikho inyanga ezemlapha. Ngaze ngathi including me myself. Into mina engizowina ngayo is because ngiyabona ukuthi kwenzakalani. Ngaze ngathi ngibona lento eyithathe kumuntu wesifazane kodwa iyayisiza enzinyo eqale yamudla umzimba wonke. Yasiyostaka lapha. Ngaze ngasho ngathi kunento ewujeli like lapha ya. Ewujeli like. Ngabe sengithi there is no way ukuthi khona uProfessor wesiZulu osangayenza ifinyele liyanto. Kanti there is no way. Ngiyalwa inenyanga lapha. Ngathi yebo uzosinda. Ngathi kodwa usizo lakhe uzolithola esibhedlela. Ngobani esibhedlela bazokwazi ukumhlinza. Kodwa lento elwayo imini uzokwazi ukuyithulisa ke.
ngoba yindaba kade ihamba nazo ibhedlela kodwa kungalungi zivele avela aphume sediniwe ngoba yindaba kakuvele kuvuke lento le ngizoyilalisa lento uzothi beye esibhedlela uzofika kuthola usizo. Guess what? Namhlanje usefana nomuntu onormal wenze exactly kwaze kwafika ngisho ama TV la ezofuna ecathi ngizosubseka efuna ukungiqinisekisa into engiyishoyo uma efike efa esibhedlela ezothiwani ngathi ngeke afe ngoba into ebizombulala yile eyinyoka. Manje lento eyinyoka ngiyibamba nje odokotela besebenza umsebenzi wayo ngokomthetho. Kumele ngabe odokotela basesibhedlela nezinyanga nabelaphi bendabuko kumele ngabe kuyasetshenziswana ngoba hayi ukuthi mina kuphela okwazi ukwenza lo msebenzi engikwenza intanda ukwazi ukubamba umoya. Bakhona nabanye abakwazi umehluko abekho vokele. uNtando besezambe wayiqeda ibhedlela esaza abantu besizulu esebahambile esafuna ukuya kwabanye. Mina ngakhuluma kukhona uhamba ezolithatha enyangeni ngathanga hayi lapho nangampela bajika ngoba bezwe mina ngisho bajika bathe bebejika bafika kumina. Mabefika kumina ngakhuluma bathi sesithemba wena ngathi khululekani ngizoyibamba inyoka. Bathi sebehamba ngabathi fu ngemali engakanani kodwa angikaze ngiveze le nto because bengi-understand ukuthi impela iwayo ayifuni ukuvezwa ifuna ukunqotshwa. Mina mangilapha ke angivezi into engiyenzayo even ngisho isamba engasikhipha ngithi angikusho ngoba sebesuke bakusho lapha abafowethu bethulele TV sebekumentionile ngizwile bekumention ku TV ingakho sengikusho manje ngabathi funga imali yabo kuthe noma sebekomlando bafika futhi la ngaphinda bathi futhi why kube ufu it's because angifuni into ezophazamisa nezovala yabo. Sibonge kubona bonke abantu ababamba iqhaza ekuthenini ehanjiswa noma eselandwa. Sibonge kubona bonke abantu ababamba iqhaza ngokuhlukahlukana kwabo baningi bahlukahlukene ngokuthi ngiyabala abanye bekhona ngababalanga kuthiwa ababamba iqhaza nje nekade bemkhulekela abantu. Sibonge nezinyanga ekade zikhuluma egolfweni zazo zimfisela ngoba zikhona izinyanga ebeyikhuluma egolfweni zazo zimfisela okuhle zikhona. Bakhona abantu ekade bethandaza bethi ngampela iprocess ayihambi kahle bakhona kodwa into emnandi bese bethandazela into ene directive yokuthi kuyiwa la awucabange ezosuka aye kumuntu thizeni kanti umuntu uyomqhu